Hayi mina ngazothandaza. Ngiyakwazi indaba. Umshwana yenja yakhe. Pho mina ngihlangana lapha. Bengaxoxa ungabelele ngomthandazo. Yabona. Ubona mina ngifanele ungcwabe izinto? Ubona bonke lo mina. Ngifanele ngihambe ngicwabe izinto emzini yabantu? Ungazongijwayela kabi uyazi? Hawu malume. Wena. Phuma la ndini amazimgqubuzi. Ngiyakela ukuthi ucela imali emalani ngasasinqabele nale njalo. Zomnika yena no200 rand. Wow! Uzandla. Nikhuluma ba? Kodwa igama lenjakho. Ukumax. Max. Yabona uMax. uMax ngiyamazi. uMax benje right kahle, Nikhuluma ngoMax lo obengayilumi ingane, obengalumi abantu aba-right, obeluma igebengu kuphela, uMax all-right. Hayi, ngizongcwabela uMax abantwana. Malume. UMax ubemngane omncane ongenamazinyo. Ya phela mshanami ubebonakala khona eumdlwana ukuthi mekhula uzokhula benje right. Malume. Ayithandi mali. Ya, sasambeni so ngcoba uMax. Oh Max. The good dog. Bye Max. Rest in peace, not rest of peace. Hey, ngiyazi man. Wena. Uthizo nginezi 200 rand. I20 rand le. Ngithe 200 rand divided by 10. Malume, funda imath. Yes sir. Rest in peace, not rest of peace. Rest in peace, not rest in Peace. Not rest of peace. Okay, wena lume uthini? Okay, siqale. Hawu ngasho lutho bo. Befanele uthini? Themle. Befanele uthini? Kufanele ngithi malume funda ingqondo. Ayibuza ngithi funda imath. Okay, buye endaweni yakho. Uyangichaza manjani we izinto asenza kimi kulamalanga ngithi uyangichaza manjani we izinto asenza kimi